Moya ongcwele Jehova namandla mkhosi abeke uphila abantu abagulako abaney'nkinga efihlakele ziyawuvela. Unkulunkulu phakade senginikele Moya ongcwele ngicela kumazi zonke iy'nkinga zabantu Moya ongcwele phakade egameni lenkosi phakade. Haleluya. Jehova namandla liyawuhlola liphisa luze phakade. Haleluya. Bona bakhona emakhaya lapha siyawuhlola sibuke iy'nkinga zabantu kodwa-ke usho ukuthi kunenkinga mbukelo khona ekhaya uyabona manje selibhamile akuvumeleke kathi ngisebenzise amanzi alamfuleni kwasengikhulekile labhama ikhona inkinga lekhona mbukelo khona ekhaya mona amandla kaNkuluNkulu ewenzeka imanga ufuna uzile ungadli oye emanzini bengizocela amanzi othi nginiphilise ngikwazi ukuhlola kwenzeka imanga avela ibhamela lona ukuthi akavumeleki okwela bakhona emakhaya. Nkosi nibusise kunzima lapha ngaphandle selibhamile ibhodlela lami ngeke ngikwazi ukulisebenzisa ey'mpilweni zenu ivele ibhamela lona and yabo lidek angashaya ilitshe bengizokha nje amanzi okuthi ngihlolele futhi abafuni ukuhlola ngamanzi bayala funa ngichubeke ngenze indlela ebengenza ngayo hlola ngesibuko nangomoya bengizocela amanzi ngibukele khona ekhaya kube kuthiwa ngifike ngenza engikufunako la ngabe kuqwele mina phakathi ngashona but-ke ibhodlela baliphikisile inkosi nibusise kula bakhona emakhaya aleluya livele abhama phambi kwakho nawulibonile mbukelo khona ekhaya bengakenzi lutho bengizokha nje amanzi avele abhama.